Zibalelwa emashumi amathathu nesikhombisa izindawo kulolonke leli okuzogcinywa kuzona asebetheleleke ngegciwane iCorona. Lokhu kumenyezelwe uNgqongqoshe wemisebenzi kaHulumeni uPatricia Ude Lille. Ude Lille uthi lokhu kuza emva kokukwanda kwesibalo sabantu abatholakala benaleli gciwane kuleli izwe. Lezi zindawo zizoba kuzo zonke izifunda ezingama-44 kanye nemikhandlu eyisishiyagalombili. As we move into the next phase of the virus, where the numbers are growing on a daily basis and more people need to be put under quarantine, those buildings will be ready. Uphinde wamemezela ukuthi kuzofaka ucingo phakathi komngcele iBeit Bridge phakathi kweNingizimu Afrika neZimbabwe ezodla izigidi zamarandi. This is to ensure that undocumented and infected persons do not cross our border and vice versa, that South Africans do not cross the border. And this is also in line with the measures announced by the President to secure our borders. Uziphikisile iziphakamiso zokuthi lesi senzo singathathwa njengesicwasayo. It's not xenophobic. It's one, to protect our own citizens, and secondly also to protect people coming into our country. Ude Lille uthi useqinisekiswe umkhakha wabakhi bezindlu ukuthi bazoqinisa ezokuphepha.